sebejabulile kanti umthetho uvuma. Bazala 7 sons kanti umthetho uvuma. Ladies and gentlemen, bathi sebejabulile kwathiwa bathi bezomfaka uJesu esikhundleni kwahlangana nomthetho onalipana zozalo lwakhe wathakwazi uqhubeka nomshado noElizabeth. When I talk about David, angikhulumi ngomuntu owazalwa ngecebo labantu. Mina bengikhuluma ngoDavid, ngikhuluma ngomuntu owazalwa sekudivosiwe endlini. Uma uJeselana kwenye indawo, uElizabethelana kwenye indawo, akusahlangana ngokomshado. Abantwana sebawu-7, isimeleko sesivalekile. Kanti uJesu uzofuna isigqila sika-Elizabeth, afuna ukungena kuso ukuze athole inzalo eqondelelayo. Siyasekhelana kanti lesigqilakazi simthanda uElizabeth. Uma kaDavide lo wathi uma kaDavide sebehlukene nobabakhe uJese, sathi lesigqilakazi wemame ngibona indoda yakhe ifuna ukuzolala namsihleli i-appointment kuneroom esohlangana kuyona. Wathi bheka mama ethatha iperfume yami. Ayayayaya. Wathi bheka mama thatha iy'mpahla zami. uJesu waqhamuka ebusuku wasekofaza emnyango. Uyitshela ukuthi uyongena emnyangweni wesigqilakazi kanti unkosikazi yakho usembhedeni. Wangena uJesu ezofuna inzalo eqondelelayo kanti kulo mbhede angena kuwo uzothola uElizabeth unkosikazi wakhe. Wangabona wangezwa wangathi sisho ukuthi sizophuma kwisigqila sabe sephuma kwi-Elizabeth. Ngiyakhumbula ukuthi emithethweni yethola of the truth omanje ephika ukhanda ngamajabulawe. Abafana bakaJesu bathi uma uphikile uzofipha imithandazo yethu ngesiqalekiso somntwana. Asivele simkhandeli ngamanje ngoba umthetho kuthiwa uJesu wathi ngeke singamshayile, asingamgwebela, asingambulala, kodwa umntwana azomzala. Akasona sebona lekhaya ingane zoyizala sizoyilahlela ngaphandle. Akembebezele you are chosen. Asimyekeni uElizabeth azale lo mfana esizokwenza akahleli la endlini. Uzoba netafula lakhe, akahlali phakathi kwethu, uzoba nendlu yakhe. Kuthe wazala uDavid and then igama lithi David lisho